Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesimbi sizakhuluma nje futhi siyaxoxa. Okay guys, sekuyavela ukuthi uSne umjabulele uVuyo. Njengoba kuzwakela ukuthi uVuyo ulotsholiwe useno husband omusha okungayena ubhuti wakhe okusibindi. Akufanele kodwa sithi uSne wrong noma engasekho wrong uma kukhona untombazana omaziyo osesomaziyo ubona ukuthi uzana nobhuti wakho kodwa ubhuti wakho uyabona ukuthi indlela zakhe ayiqondi noma uyabona ukuthi akakakhulu ubhuti wakho akakakhuluma izinto eziserious akakafuni nje nokuba serious ngaye self siba kule position uSne akuyona ukuthi umfisela okuhle and vele kufanele kube njalo ngoba ekugcineni ukuthi mhlambe kufanele kuzwakale sengathi usayida nobhuti wakhe kade ezazi indlela zakhe kade kubonakala kade ne-TV show iveza ukuthi ukhuluma izinto iminyaka ewu4 elandelanayo phela ila iqale khona ukukhuluma ngesithembu sekushintshe konke manje makuvela indaba ezinhle naye uthi halala kodwa manje ngoba uSne sizosuke lento interpretwe wrong ngoba uSne uhleze wrong kuthiwe how kushuthi akami support ubhuti wakhe shuthi akazwela ubhuti wakhe uyazi ukuthi ubhuti wakhe ubengekho serious hayi futhi ukuthi kwazi yena kuphela ngisho abazali babethi ezinye izinto ayikhulumayo uyikhulumisa ubungani wathi abo into eyombulala ubhuti wakhe ku season 1 amantombazana akawalandelayo uma esebona ukuthi ke nangu udade ukhetha ipeace ukhetha impilo understandayo uyamova on wayesekuzothiwa kuSne unephutha ngokuthi halala ngiyazi ukuthi khona abacuthile sebethi nje uSne shothi kukhombisa ukuthi akasupport ubhuti wakhe yiqiniso nathi obhuti bethu mabeba amaplayer sekutholakala ukuthi uyasala uyobe azi ukuthi usaliswe yini usaliswe ukuba yiplayer nokungabi serious kodwa ke njengoba kushiwo ukuthi izinto ayikhulumayo uyikhulumisa ukuba yingane manje ke angeke bonke azohlangana nabo bebekezelela ukuthi usazokhula 5 years to come yobe sekhulile ngoba leminyaka kulindiwe le process yokukhula zikhona izinto ezenzakalayo kule minyaka kulindwe iprocess yokukhula kwakhe yena uyadelela yena uhambe eyiphosa idala ingozi uyabo manje mina ngimi noSne ukuthi ngiyacela akungasho ukuthi wrong noma engasekho wrong kulena nje ubekhuluma into eyiqiniso ukuthi uthi halala kuleyo ndawo umviselo okuhle bayaxhumana ngendlela baxhumana ngayo laba bazosola uSne sebe ngoba uSne nje uhlezi esoleka kodwa kule ngisho kwami ubhuti maye bayiplayer akashiwe eyibonele waphaphama uyabona ngoba ileli iqiniso kubhlungu futhi ke ngempela masikuzoba ubhuti wakho ubona ukuthi cha waze waganga ungazi ukuthi uzolungisa kanjani wena siswakhe ngoba phela awukwazi ukungena endabeni zakhe uthi full 100% njenge battery phone ungene uthi ulungisa indaba zakhe ngoba huyo oqale le mfisha ayenzayo mase uyabona ukuthi ke ubhuti wakho wenza into engaqondile nawe sokunamachaphazelo ukuthi ubhuti wakho uSne nje ningamsoleli into angayenzile ningamsoleli futhi ukuthi ukhuluma iqiniso la uthi uSne halala kuVuyo umfisela okuhle vele indlela bese kwenzeka ngayo ibikhomba ukuthi akukho okuserious and nathi masilalela ngoba sina sibamba kwi-TV show mangakubalela nje kwizinto eziwu4 ezinkulu ayibalile ngesithembu aseyiphikisile ngizoyeka ukukubalela yazi usengiyekelana akanaso isithembu akanayo first wife akanayo mama uphakathi akanayo umama omncane akanazo izindlu ezime kanjani manje into ayikhulumayo nje asazi ukuthi usuke ithathephi usuke ilalele kwabanye obaba
noma walibuka-ke baba wakhe wasethi-ke i-right ukuthi ayikhulume. Akalobolile, akanayo unkosikazi wokuqala. Ngiyeka lokho ukuthi ngize ngibale ukuthi useke wathi akukho ne-divorce kwisithembu. Ukuthi ufike kanjani kwi-divorce leso speed sokugijima efike kwi-divorce engashadile. Uyabona ingane le. Sengiyasho kade ngihleka ngithi ayibo, kodwa yini noma wenza ngamabomu ukuthi kubukele i-TV show ebaliza zonke izinto akhuluma ngazo akanazo. Yabona uvala yabo isigaxa kakhulu ile yesintu. Kungathi obhuti laba bathule bayazi ukuthi nginembuzo emngakanani ngalesi sintu sabo. Ngoba lesi esifike nosibindi bathi bayasizwa, ngicabanga ukuthi ilesi sinama-adjustments. Ilapho-ke nami sengizongena khona imibuzo yami. Ungathi bayazi ukuthi nginayo imibuzo edlulile ko-20. Siqala ngaye nje usibindi ekhuluma ngesintu yena self kuyisintu. Ukuthi yena uzirenka kuphi-ke. Asishiyeni-ke kule kanjena bengizothi mina indaba yasine nje, hhayi asikhulumeni iqiniso, akekho wrong ngokufisela uvuyo okuhle. Uyazi ukuthi ubhuti wakhe unjani, wenzani, bayamazela kubo. Yingakho ngangithi ngadle kamakhelwane mayesethi umazi ngendlela ehlukile kanjani ashiye, kodwa ningangeni kule bengizokhuluma ngoSineya noSibindi. Ukuthi uSinela akanaphutha ngokuthi halala njengoba nathi sithi halala, ngoba sasithi siyamlinda uza nento eneqiniso. Kwasho ukuthi zonke inkulumo ayikhulumayo usuke ekhuluma nje ngoba kufanele ukuthi akhulume ngaleso sikhathi. Ngaleso sikhathi kumbiza ukuthi athi-ke into-ke ethini nethini akhulume, kodwa ekhuluma into angayazi. Isithemba akanaso. Bye.